ngizamile sebenze kanzima empilweni yami thana sesifaye woman ngizama ukumjabulisa ngizama ukuthi umuntu osifazane ajabule ngizame kanzima ngiluze into eziningi, lots of money, lots of everything, but ke wazala ingane engasiyo yami ngambekezelela ngayondla wakhathala yimina wangala ngoba sizophumela uraf azamela umina wangigaba ngamgaba ngavuma ngahamba ngamshiya ngavuma kodwa usesebonile senginomuntu wami sengihappy ngiyamyeka naye unomuntu wakhe wabuyela kumina wathi kumina asibuyelane uzomyeka asiyekane into ayenzile uthatha ifoni yami WhatsApp umuntu wami wamkhombisa ivideo ukuthi unami umuntu wamangala ngenxa yakhe mase fasibuyelane siqhubeke nempilo wangapha naye kasala kanjalo lo muntu lo ngimondle engena nix engena lutho noma umuntu osifazana lapha yekani qhabaza amadoda yabo yekani nangu sothi anginehluku unasihluku decide ukuthi angixhaphaze asiqhaphazane impilo yethu sayibheda manje. Njengoba nizwela ke guys, hayi kunzima ngempela. Lensizwa ke iyatrenda laphana ke ku social media ibiza ngokuthi ke iWool Lawrence noma inguSibusiso Lawrence, isibongo sakhe ke asiveli kanti ke uthi ungowase Scottsburg khona ke eKZN. Njengoba sizwa ke isitori sakhe ukuthi ke ubulele ke obeyintombi yakhe i-relationship yabo kusho binama ups and down guys. Ukuqala nje kwenzeka ukuthi uthi le ntombazane yamondlisa ingane engasiyona eyakhe wayixolela, of which you don't know ukuthi wayixolela ngempela or kwenzekani. Emva kwalokho yayisiyamala wasethola omunye umuntu wathandana naye yamtshela ukuthi ke ababuyelane base beyabuyelana yasiyamdampa yathola imali yaka Raf like kuningi nje akuchazayo but ke guys yo just that phela la social media sikwazi ukushare those kind of pictures. But nje if you can go on Facebook and search Sibusiso Lawrence, you'll see the guy and bese ke uyabona ukuthi ngempela ke ku serious kanjani la ezweni sakhile. Uzobona guys ukuthi ke umbulelo yabhlungu kanjani lo ntombazane lo bhuti lona isihluku ke asenzile. Kubhlungu bakithi, kubhlungu kakhulu ngoba phela inomzali le ntombazane nabazali nefamily. Ibhlungu nje le yanto ibhlungu kakhulu. Uzwakala lapha nagcineni ke esho ukuthi ke naye ke angase ke ayibulale. Akacacile lapha ke ku social media ukuthi ke kwenzekeni ngaye ngoba ilokho epostile ke kaphindanga ke wabuye wazochaza noma useboshiwe noma kwenzekeni, kodwa nje this is the end of future yakhe. Either uzoboshwa abhadle ejele or uzoyibulala naye njengoba besho ukuthi ke ubona ukuthi abavele bayiqede kanje impilo yabo. It's so painful guys, it's so sad. I think wengazaza amxolele ngendaba ke ukuthi ke wamondlisa ingane engasiyona yakhe mesethola imali kaRafi esemshiya. Hayi ivele yanyuka ngempela ke lento wabona ukuthi hayi cha ngcono nje nami ngife, ngcono nje ngiboshwe kwaze kwanzima bafethu. Hey Nkosi yami, yabona uthando ngempela luneyidumbu soluyikhiphile. Bakithi asiqapheleni mangabe ungasathokozile kubudlelwane phuma kubo, ungazuphume ke ngo-RIP. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share.